Nation cross on the. Yeah, you know it. Oh. Mtolo shela do. Ah yeah. Ukuhlala phansi bese umuntu adamba ba. Yeah. Yabona bese ifaka ngala uthintana. Wabiyaqala moto kana lokho indaya. Vele kuphezulu nje. Ngicabangile wadala into ekufuna. Manje Uma ungithi nami ngizokwenza into. ngiyoba thina Ngenza bana bathi manje. Awu mahambe kuseni. Yakhuleka mfana. Endlini siya kumapeletwana ngoba nakho unyoka ke. ngiyaxolisa Awungwele nalabafana kusasa ngehora leshagalolunye bese sebekhona lapha kubalethe kumina ngizobafundisa isifundo. yebo baba Ngalo mkhubo obhedayo asebethi bawenza kumina ngubhovungana. Imali balakho enesiphanda mo vele ngiyakolo uzama ukunhlokolo imali balakho enesiphanda mo vele ngiyakolo uzama ukunhlokolo wayisusu zoyimela wayisusu zoyimela wayisusu zoyimela wayisusu zoyimela Minang nabang ah. Paano kung kumela na dapat Punggula. Kabila man dapat fast. Sanibonani bafethu inkinga zabangani lezi. Bafethu besacela support yenu uFacebook, Instagram, Facebook, inkinga zabangani studio. Awukanapho la ngiyasho mina. All of my pages. Angani ngiyasho nje. All of pages. Platform baba. Ya bafethu qala nifollow bafethu. Sayidinga usupport yenu ukuze nathi sikhule njengenkinga zabangani studio. Inkinga zabangani studio. Siyabonga. Tshela nabangazi, batshela abangazi.